Cabanga nje kusuka la inkomazi yenkomo eDurban malini? Mfana nebantu uhamba ngefortune, malini ufaka fortune eDurban? Bathi ngikamhlanga, kuyadura lapha kaMhlanga. Ilanga lesi-3 sebacabanga ufuna babuye. Bayibuyisa insindiso. Sindisiwe. Sindisiwe mina ngikwendi lokho. Hey munya libele, yekela insindiso munya libele mncwi mncwi libele liyamunywa. Akunasindiso nakufuna ubuya libele man. Libele liyamunywa. Funani isindiso thi kwelibele. Okay. Sindisiwe, sindisiwe, sindisiwe. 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 Suka. Sindisa uyathi. Sindisa. Insindiso mbamba nawuthi wena usindisiwe indoda yakho nayinatha umqombothi ekhaya uthi esontweni kuyiSunday wena sho ukuthi umqombothi unawo. Nayo ke isindiso. Awuthwali izinhloko. Siye esontweni nje abantu bahleti la ekhaya vele nje vele nje vele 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 sihleti kaSathane la. So bethi indoda yakho ngaSathane. Make lo bhadle kahle nje lo wathi insindiso. Hawu baba sesiye esontweni Nkosi yami utawusala sithanda swami. Mncwa. Utambona lo baba athi hayi benginekwa 100 rand utshela umfundisi ngiyamthanda. Nanga 100 rand fike unikele. Nihambe kahle niyeva. Lo mfundisi wami utangcwaba lo yamthanda mina mfundisi. Amen. Manje wena sindiso yakho ngilenye nje. Ayina principle.